WeMaZulu akithi niyazi kodwa ukuthi umuntu wesilisa meyolobola umuntu wesifazane ekhokha iy'nkomo eziwu-11 akusilona isiko lethu lelo. Leyo nto umthetho owashawa umlungu omhlophe qwa uSir Theophilus Shepstone aka uSomtsewu ngo-1869. Uyena owathi KZN especially kaZulu umuntu wesilisa meyelobola umuntu wesifazane kumele akhiphe iy'nkomo ey'ngaki eziwu-11. Kuthiwa kudala nje abantu besayidlela ngoludala besayiphilela kamnandi. Uma kuwukuthi umuntu wesilisa ufuna ukugana kwakuhlangana imindeni emibili ixoxisana ukuthi unani wena. Umuntu kuthiwa wayesho ukuthi nginani wengasho ukuthi nginey'nkomo eziwu-2 nginey'nkomo eziwu-3 nginey'nkomo eziwu-4 or eziwu-6 akhiphe lokho anakho. Kushiwa nje ama-negotiation elobola umuntu wayekhipha lokhu anakho. Emva kwalokho sekuyiwe esigcawini seziyoshaya njalo sekuwumgcaco sekuyacaca kwazise phela ngey'khathi zakudala ingekho lento yomembeso nani lezi zinto ey'khona manje. Umshado kwakuyinto elula kabi. Kuthiwa-ke kufike lo baba lo ushintsho lube khona ngo-1869 sekufike lo baba lo owayi-British Administrator for Native Affairs uSir Theophilus Shepstone. Kuthiwa-ke ubaba lona into wathi mayifika nje KZN wanothisa ukuthi imishado miningi kakhulu ukuthi wayengenaphi-ke angazi. Kuthiwa-ke ngaleso sikhathi kuthiwa-ke wayesethi-ke ilokhuzane i-amount of paying lobola was disorganized. Wadecide nje kungonakelela ukuthi ayi amalobola a-disorganized yena ufuna ukwalungisa. And-ke kuthiwa wayese-impose-ke ukuthi uma kungabe kukhokhwa amalobolo umuntu oyi-virgin uzokhokhelwa iy'nkomo eziwu-11 onengane uzokhokhela iy'nkomo eziwu-10 eyodwa. Uma ngabe iy'ngane seziwu-2 uzokhokhela iy'nkomo eziwu-9. Uma seziwu-3 kanjalo kanjalo. Akusibona nje obabamkhulu bethu abasho njalo ukuthi umuntu onengane iy'nkomo ziyehla. uSomtsewu umlungu omhlophe qwa kuthiwa wayesethi-ke ingane yenkosi izokhokhelwa iy'nkomo ingane yenduna izokhokhelwa iy'nkomo eziwu-15 bese kuthi ingane yenkosi indodakazi yenkosi izokhokhelwa iy'nkomo eziwu-20 kuya phezulu. Kusho ukuthi lapho-ke kuya othandweni. Kodwa nje guys lento yamalobola endlunkulu-ke bayayazi leyo nto. Into abayaziyo ukuthi umuntu owa-impose indaba yelobole u-11 cows uSomtsewu. Kodwa nje kahle kahle ngesiZulu nje umuntu ezulwini wayekhokha lokhu. Angithi wayekhokha lokhu or not ukuthi wayekhokha ngoba phela isizulwini amalobolo kwakusuke kwakhe ubuhlobo bakithi. Angithi hhayi ukuthi uyakhokha kusuke kwakhe ubuhlobo. So wayeletha lokhu anakho ebese umndeni uthatha kona ebese ziyawushaya njalo sekuwumgcaco. Asazi-ke noma lento kaSomtsewu iyona yenenza ukuthi imishado ibe mncane kangaka. Ngabe uSomtsewu wayebona ukuthi imishado mningi vele so lento ayeyenza. Sibingelele awu sabonga kakhulu Manyambose Mamthetho. Sabonga kakhulu ngenkulumo enolwazi oluzivula amehlo kanje. Indaba yamalobolo ziyakhala insizwa, ayakhala amadoda ukuthi ihleli la kangangokuthi manje akusalotsholwane kuyakipitwa kuyabhalwa kanti mengadlulwanga kwiprocess yamalobola kwagcacwa akakapheleli. So sabonga kakhulu ukuyiveza ukuthi kahle kahle lento esilandelayo akuyona into yethu, akusona isintu, akuyona into yakwantu, into yafika ngomlungu omhlophe uSomtsewu ubani uTheophilus Shepstone. Sabonga kakhulu. Now kule video ngifuna ukuveza izathu ezintathu ezidala ukuthi ngithi lento yamalobola ayisoze yalungiseka, akekho futhi ozoyilungisa. Ukuze ilungiswe kuyomela ukuthi umhlaba uqalele phansi. Vele sesiya kuleso sigaba la khona umhlaba uzoqalela phansi. Mhlawumbe kuyobe silunga lapho kodwa kwamanje akho umuntu ozoyilungisa. Right? Akasiqale la. Abanye bake basho bathi kumele ilungiswe amakhosi noma isilo. Amakhosi ngeke azayilungisa. Noma isilo ngeke sisilungisa. Nasi isizathu esidala ukuthi ngisho njalo. Thina la ezweni singaphansi komthetho wase-British. Lo muntu owashaya umthetho wokuthi azibe u-11 owase-British, inxusa lase-British. Amakhosi ukuze ibe inkosi ngokugcwele, yes ikhethwa kephi lapho ebukhosini, kodwa akupheleli inga-approvwanga uhulumeni ayinika isitifiketi sokuthi wayirecognize. Yizwa le nto leyo, akupheleli
if ingazange recognize uhulumeni ayinike isitifiketi sokuthi uyayirecognize as inkosi. Uhulumeni nemithetho emlawulayo uhulumeni yase-British. Ake sikhuluma kakhulu ngendaba yemithetho. Imithetho elawula izwe lakho yase-British, akuyona yakwaNtu, akuyona yabantu, yase-British. Kule mithetho elawula izwe lakho awukho nowodwa ongashintshwa uhulumeni. Ake sithi nithi uhulumeni wabantu, angithi okay, awukho nowodwa ongashintshwa uhulumeni wabantu. Imithetho mhlawumbe eyayicindezela abantu yashintshwa yiwona ama-British ngoba senengcindezi, hayi ngoba kuthiwa kwafika uhulumeni wathi no, lo mthetho ushawe i-British siyawushintsha thina simele abantu. Ayikho into kanjalo, ayikho into kanjalo. I-education system yavela from British and Rome, isafana namanje. Ngisho bekhala abantu, hayi bey'ngane zethu azithole imisebenzi. Le education system isifundisa itiya engasisi indawo, sifunda ngama-cracker, sifunda ngezinto eyi-useless. Still sa-apply ngobani? Ayishintshiwe British. Awukho umthetho ongashintshwa omunye umuntu ngaphandle kwe-British ngoba yona ephethe. I-working system, lento yokuvuka uyosebenza nani, i-system yako-Rome nako-British namanje sa-apply. Imithetho yaseyinkantolo, umthetho wokubusa izwe, i-constitution, konke lokho kwase-British akekho uzokushintsha. Akukho nowodwa umthetho ongashintshwa. So le amalobolo akekho ongayishintsha up until i-decide yona i-British ukuthi yakushintsha lokho, ngoba izwe liphethwe e-British. Okokuqala lokho, that's number 3. Right? Siqhubeke nayo. Number 2, into edala ukuthi ngithi le inkomo zu-11 ngeke izishintshwe, ngeke ishintshwe. Iyoshintsha umhlaba waqala phansi, vele sekuseduze ukuthi umhlaba uqalwe phansi. Iminyaka nje mhlawumbe engaphansi kwa-10. Right? Abantu ngeke bavuma ukuthi ishintshwe le inkomo ezu-11. I-majority yabantu ngeke bavume ukuthi le inkomo ezu-11 ishintshwe. Yazi ngobani? Ngoba ba-attached kwi-system le inkomo ezu-11. Yabo? Ba-attached kuyona. Yabona umuntu into mase e-attached kuyona isingene kakhulu kuyena. Ngisho udokotela mhlawumbe let's say uphuza utshwala kakhulu, uthola ukuthi usuphuza kakhulu. Uma nasho udokotela ukuthi akuthini, ungabusabiyeka utshwala. Saluthi uqhubeke ngoba meke wabiyeka uzofa. Abantu sebe-attached kakhulu kuleyo inkomo ezu-11 ngeke basavuma ukuthi iyekwe. Yabona nje ngizwe kuthiwa inkosi ethize yakhuluma ngale ndaba le yamalobolo. Yaze yangena endabeni yokuthi lento yomcelo nezibizo into engekho yonke lena, abantu abayiyeke lento le. Kungena emalobolweni baphendula abantu, kwaphendula omama futhi. Bathi uyokwenza kwezakhe lokho, besho inkosi, besho enkosini yabo. Bathi uyokwenza kwezabo ingane, uyokwenza kwezakhe ingane. Yini ingoba abantu sebengene kakhulu kule system einkomo ezu-11. Yabo, ziningi ezinye izinto kufana nayo indaba le ye-Christianity. Khona abantu ababonayo ukuthi ayikho lento esenza ayikho, safidwa amanga nezitori zokwakhiwa. Yabo, ngisho bebona ukuthi igama elithi Jesu igama lokwakhiwa, kwathatha umlungu washutha kwathi uJesu, uJ only existed 600 years ago. Batshontsha istory samsindisi, bakhanda i-character kuthiwa uJesu. Ngisho bebona ukuthi ayikho lento kodwa ngeke basayiyeka ngoba ba-attached kwi-system. Abanye bayadla bacula gospel, abanye babafundisi bayanikelelwa, ngeke basayiyeka ngoba ba-attached kuyona system. Ngisho bebona ukuthi akusilona iqiniso lelo, ngeke basayiyeka, ngeke basayiyeka. So nale yamalobolo 11, abanye abazali noma abanye abantu bangalo kulo ukuthi ayikho lento leyo inkomo, kanti ingane uyadayisa ngayo uzoyihambisa ngenkomo ezu-3, uzoyihambisa ngenkomo ezu-4. Kodwa abantu angeke baze bavume ukuthi lento ey'nkomo ezu-11 iyekwe. Ba-attached kule system manje, sebethe ntshi.
abangakutshela kahle ukuthi hayibo hey ingane udayisa ngayo ingane ngeke udayise ngayo vele ngoba ayikho ivalue engalingana nengane yakho, so it's pointless and kubula ukuthi wena uzobiza imali enkulu, uzobiza izinkomo eziningi ngoba uthi ufuna ukuthi kube equal to ivalue yengane yakho. Ingane ayina value, kodwa into esuke ibalulekile ukwakhiwa kobuhlobo obuhle, but kunabantu aba-attached kwi-system abangasoze bavuma. Kuzothi number 1 why lento yey'nkomo eziwu-11 ingeke ziphele, nalokho izoma nibe worse. Thina abantu siyathanda ukubukisa, thina mhlawumbe angithi amadoda akuthanda ukubukisa, akuthanda ukubukwa. Yabo lento eyibizo nalento lemcelo ayingeve nje lento le futhi ayingekho ngenxa yokuthi abantu bafuna ukubukwa, bafuna ukubukisa la baganwa khona ukuthi mina ngisikhodla ngeindoda. Kunezinto abalokho beyifaka kancane eziyimikhuba, yabo nje lento eyibiza imikhuba kulona usiko ukuthi mase kuthiwa izibiza azikho khona kuzokwenza la umkhuba. Nokunye lokomcelo imikhuba leyo, yabo. So ngenxa yokuthi abantu bayakuthanda ukubukisa, bagcina sebedevelopa imikhuba. Kuningi-ke sebekufakile, sekhona ngisho blanket abagcwele izimali, yabo. Abanye for example mekukhethwana uthola ukuthi bazothengelana amawasha amagolidi nani nezimoto, umbukiso wonke lowo, umbukiso, yabo. Kuningi osekuediwe endabeni yamalobolo ngenxa yokuthi basuke befuna ukubukisa. Thola ukuthi abanye mase begcagcela inkomo bazohlaba inkomo eziwu10 umbukiso, kodwa kuzogcina sekube ngathi usiko. Ugcina sekucindezela abanye abantu abangenawo amandla ngoba asinawo amandla ngokulinganayo. So ngenxa yokuthi sithanda ukubukisa kunzima ukuthi lento yey'nkomo eziwu11 kuthiwa zehle, kunalokho izonyuka, kunalokho kuzo-edwa ezinye izinto eziwumbukiso kugcina sekube ngathi zamasiko, kanti no cha. Umbukiso nje abantu abathanda ukubukwa aba-ed izinto kancane kancane ngoba omunye uthola ukuthi uzokwenza into nomunye ayifuni, yabo. Kanjalo. So yeah, ijulile yona yamalobolo. Unfortunately kusazoke kube nje up until umhlaba uqalelwe phansi bese kuyimark iqalelwa kabusha-ke yenziwe ngobuntu yonke into yabantu. Sabonga kakhulu.